Uyazi, I was wondering ukuthi why abantu bathanda ukucelebrate amasusufile, bathanda ukuphosta izinto zakho, ama-pictures akho, baze babangisane ngawo, bawafake kuma-statuses, ama-video akho uma usufile. Kodwa uma usaphila abayenzi leyo nto leyo. I was wondering, but now I know ukuthi why. Because masusufile, you are no longer a threat to them. So njengoba bengawaposti, bengayiposti izinto zakho, bengaliposti ibhizinisi lakho, bengayiposti, bengakupromote kwizinto zakho ozenzayo, it's because you are a threat to them. So mase usufile, vele you are no more a threat. Sebevede nje, ingakho sebekuposta-ke manje kube sekazi ukuthi bayaku-celebrate. Kahle kahle abaku-celebrate, you are no more a threat. Utheni Bhungane? Yeah, and okunye Makhoba mfowethu, bonke abantu akade bekucindezela ngesikhathi usaphila. Yes. Uzobabona ngokuthi mhlazane sewufile, kuyibona bokuqala abaveza ukuthi awusekho. Awusaphili. Indaba bezoveza ukuthi awusaphili ingani ngesikhathi ade bekucindezela ukucindezeleki. Manje ubustile umo ungaphezulu kwabo. Ngalesikhathi sewufile sebefuna ipromotion ukuthi bona badume ngawe noma baziwe ngawe noma babe ngcono ngawe. Angazi noma Makhoba uyayizwa into engisho. So bonke abantu ingoba manje usuphansi. Exactly manje sekulula sebezibona hayi baba bebehluleka ukukucindezela ngale nkathi usaphila. Hayi no, ungiphendulile mngani wami. God bless you. Thank you so much. God bless you. Wow.